Ngibingelele mthandekayo igama lenkosi yami Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu uNkulunkulu wethu. UNkulunkulu osithandayo. Haleluya, uNkulunkulu ongadilithi. Asiyathandwa bazalwane omdala wethu. Ezinye izinto lezi kufanele zibe settled empilweni zethu ukuthi siyathandwa uJehova. Haleluya. La ngizoqala khona Mark chapter 9 verse 23. In the very same subject, hallelujah, isayishiya phakathi. Hallelujah. The subject lena okuyiyona which is a make or break empilweni yomzalwane. Le subject le, it's a make or break empilweni yomzalwane. Uma umzalwane understands the subject and lives, hallelujah, according to the subject lena, he will make it. Kodwa uma ngabe he does not understand, hallelujah, and futhi akakwazi ukuphila kuyo, then impilo yakhe izoba yi-fail. Hallelujah. So we better understand the subject. Amen. Wawukhona mina? Amen. Hallelujah. Dayisa mina John. Hallelujah. Verse 23. Funda. UJesu wayesethi kuye, Uma unamandla, konke kungenzeka kokholwayo. Konke kungenzeka kokholwayo. In translation by D. And Jesus said, You say to me, if you can do anything, why? All things can be. They are possible to him who believes. All things are possible to him. La lana ayikhethe bala la muntu. Ikhethile nje kuphela yini? To believe. Umncane umdala. Ukholwa nje kuphela. Ufundile ufundani? Ukholwa nje kuphela. Hallelujah. Awuyabingelelwa noma ubingelelwa. Ukholwa nje kuphela. Uyasebenza usebenzi ukholwa nje kuphela. Uphasile uphasanga ukukholwa nje kuphela. That is the criteria right. Umuntu makangafuni ezinye izinto. Haleluya. Icriteria ibekiwe. Izinto zonke zenzeka kubani? Kokholwayo. So masingashayisi amakhanda, haleluya, sifuna nezinto ezingathi shu, siyilibaziseka ngento ezingathi shu, haleluya. Kodwa ikhona into ofanele sijonge, ofanele sifocuse kuyo, sifunde and understand how it works, understand our principles and the laws that govern it. Hallelujah. Glory be to God. Ngoba haleluya konke kwenzeka kubani? Kokholwayo. Hallelujah. Glory be to God. UJesu silo konke kwenzeka kokholwayo. Chapter 5 same lokuza. Same book, back chapter 5. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Konke kuyenzeka kokholwayo. Hallelujah. Hallelujah. Konke kuyenzeka kokholwayo. Uma uJesu erebuke abafundi bakhe, uma bediscipline, into eshoyo kuwe uthini? Kuwukukholwa kuwe. Hallelujah. That's the only thing abadiscipline ngayo ukuthi kuphi ukukholwa kwenu. Ngoba konke kuyenzeka kokholwa. Telling them ukuthi you are not supposed to shona izandla ekhanda. Konke kuyenzeka kokholwayo. You're not supposed ukuthi ane uthwale isandla ekhanda uzibone njengomuntu osefa ngoba konke kuyenzeka kokholwayo. Scenario right here. UJariya. UJariya uyagulelwa. Hallelujah. Hayi kaloku. Uyagulelwa la. Jariya. Use. Cela ufuna uverse from verse 21. Bathi phela basefikile. Khona uJesu esebuye ewelele ngaphesheya ngomkhumbi. Kwabuthana isixuku esikhulu kuye engaselwandle. Kwase kufika omunye wabaphathi bamasinagoge. NguJariya igama lakhe. Owathi ukuba ambone waziphosa phansi ngasezinyaweni zakhe wamncenga kakhulu wathi, indodakazi yami isiyalela, ake uze ubeke izandla phezu kwayo ukuba isindiswe iphile. Wahamba naye, isixuku esikhulu samlandela samcindezela. Ngicela i-translation u-23 kuphela. And begged him earnestly, saying, My little daughter is at the point of death. Come and lay your hands on her, so that she may be healed and alive. I-translation right there. He pleaded earnestly with him, My little daughter is dying. Please come and put your hands on her so that she will be healed and live. Hallelujah. Na translation sibhekile. Then lithi ke, I pray thee, come and lay your hands on her, that she may be healed, and she shall live. Now, ngifuna isibuke sitami something right there. Hallelujah. Indlela ebeka ngayo uJariya uthi mawubeka izandla phezu kwakhe uzophila. Akathi maybe angaphila. So uJariya already has made up his mind ukuthi uJesu bangabeka izandla phezu komuntu wengane yakhe, ingane isonjani izophila. I-decision ethathwa uJariya le. Hallelujah. Isinqumo sikaJariya ukuthi uJesu bangabeka izandla phezu kwengane yami, ingane yami izophila. Hallelujah. Irrespective ukuthi ustage bani sesifo. Irrespective ukuthi ubani osekutheni, izazi, hallelujah, sesitheni ngayo. Sebadekule sebathini. Uthi uma uJesu bangabeka izandla, hallelujah. Hallelujah. Ingane yami izonjani? Amen. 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 Lalelani. Isinqumo esithathwa ubani lesi? Umzalwane. Hallelujah. Glory be to God. Tell me. Uyakhuleka. Hallelujah. Uthi makathuka uJesu nje. Hallelujah. Ujesu bangabeka izandla zakhe phezu ngane msuzane. Ithi uthathe sinqumo. Ukukholwa is a matter of decision. Sizona bazalwane. Uthathe isinqumo. Hallelujah. Hallelujah. Isinqumo sithathile is irrespective of our circumstances. Asikhulume nhlobo nhlobo. Hallelujah. Ukuthi ustage bani nokuthi isimo sinjani. Hallelujah. Uyena ukhosta ngento yokubheka ukuthi uJesu bangabeka izandla phezu kwengane yakhe, ingane yami injani? Hallelujah. Into efunayo ukuthi uJesu ebeke izandla phezu kwengane yakhe. Kuphela into efunayo. Hallelujah. Isinqumo se hallelujah asithathwa ngoJesu. No. Sithatha ubani? Uyise wengane. Uphinde futhi one more time. Isinqumo sokuphila kwengane asithathwanga uJesu. Sithathwe ubani? Umzalwane. Hallelujah. Lo mzalwane is not different from us. Ahlukile kithi toto. Uma lo mzalwane wathatha isinqumo, nami ngasithatha isinqumo. Hallelujah. Glory to God. Tell me. Makuthi makuba umzalwane wathatha isinqumo ukuthi ingane yami izophila, nami ngasithatha isinqumo ngithi ingane yami izophila. Ngithi umshado wami uzophila. Ukuthi umsebenzi uzowuthola. Hallelujah. Isinqumo esithathwa yimina. Ukuthi uzoba nokuthula ekhaya kwami. Sithusa isinqumo esithathwa yimi. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Akungajazwa la. Hallelujah. Akangabaza akathi kungenzeka noma. Kungenzeka yini mhlawumbe uJesu angamsiza? No, haleluya. Sinqumo sithathe ukuthi ingane yami makabeka izandla phezu kwayo izophila. Bese lendlela uJesu wahamba nayo, haleluya, bese endleleni kwenzeka okwenzekayo. Haleluya, glory be to God, haleluya. Verse 35 no 36 uthi-ke esakhuluma right endleleni, haleluya, wahlangabeza lo wesifazane onomopho ku-12 years, haleluya, naye uthatha isinqumo naye, haleluya. Uthi nje bangathinta nje, haleluya, ngizophila, haleluya. Wasukuma, wathinta, kwenzekani? Hallelujah. Yebo. Hayi kaloku. Amen. Amen. Waphila. Hey. Hayi bazibangizona na lesi sinqumo esithathwa wuwe lesi. Yebo. Sithathwa nguwe, asithathwa omunye umuntu, asithathwa umfundisi wakho, alo sithathwa ubani? Haleluya, glory be to God, haleluya. Akabhekanga ukuthi ingane yakhe, haleluya, isikuphi isimo, sesimbeke kusiphi stage. Uthi uma ngathola uJesu nje wabeka isandla phezu kwakhe, ngane mzophila, haleluya. Mangathola uJesu yabeka izandla, ngane mzophila, haleluya, glory be to God, haleluya. Hayibo, hayibo, inganjani ingane yakho seyisayisokosibanibani ingane yakho nje? Ododa sebathi mangathola uJesu nje wabeka izandla phezu kwayo, ingane yami. Hayibo, ingane uprofesa uthe no, mangathola uJesu nje abeke izandla zakhe phezu kwengane yami, ingane yami. Sinqumo esithathwa umzalwane lesi, glory be to God, haleluya. I-decision yakhe le, haleluya. Uthi uma uthe bangabeka izandla phezu, haleluya, lilandela bahamba, uJesu wamvumela, wathi woza sahamba. Bese endleleni into lo wesifazane nomopho naye uyadabhela futhi, haleluya, ngoba la bantu abapheli laba, haleluya. Ungephilise mina nawe futhi nawe ungadabhela, haleluya. Ungekhulule mina nawe futhi ungadabhela, haleluya. Glory be to God, haleluya, glory be to God. Abantu okuphilisa khona kuyawaphela. Hallelujah. Ani lo sifazane le, uma ngabe lo sifazane nomapho ani, uma ngabe esephilile, haleluya, esefakaza laphana, uthi uJesu kuyi uthi, "Ndodakazi, ukukholwa kwakho kwenze njani na?" Besaxoxa leyo ndaba, esakhuluma, kwafika kumphathi wesinagoge, fika ihlobo manje asizona, fika ubani? Ihlobo, ngoba ihlobo zinjani? Ziyafika, haleluya, haleluya, bayafika ihlobo, haleluya, haleluya. Uma ziphethe indaba nazo, haleluya, wena usendleleni uye uphethe uJesu, wena ufike nehlobo loziphethe indaba zazo, haleluya, haleluya. Hayi, bafika benzani? Bakhuluma la, haleluya. Bathi, "Hayi lomsam," uthi, "Ngifunde." Ungamsamkhathazi umfundisi, indodakazi yakho. Cela iqale kahle futhi. Esakhuluma kwafika kumphathi wesinagoge, bathi, "Indodakazi yakho isifile, usamkhathazelani umfundisi na?" Wathi kuba uJesu ezwile izwi elishiwo, wathi kumphathi wesinagoge, "Ungesabi, yenze njani?" Mesabi, khona nje kuphela. Manje njengoba uqalile indlela yokholo, khona nje kuphela, qhubeka, qhubeka, sekungesabi. Kufika abantu abanofakazi, haleluya, banofakazi, bathi nabufakazi sinabo, sibuye enganeni, ingane si-checkile nepulse, ipulse ayisekho, ngalifile, haleluya, glory be to God, haleluya. Hayi kalokho. Kanjani? Ufile. Haleluya. Ingane njani? Kunofakazi, haleluya, nodokotela abasayinile uthi ingane njani? Shonile le ngane, ayisekho into engenziwa. Kungakusamhluphi umfundisi, miyeke. Kodwa manje lo mfundisi ozayo, haleluya, lo mfundisi ahamba naye, haleluya, angithi lithi iBhayibheli fundela bona usambo lithi ulizwi kaJehova. Oh, labashadi. Haleluya. Ujani njani? Uhamba nani? Nezwi likaNkulunkulu. Haleluya. Yilo lezwi, haleluya. Athe ngalo ingane yami izonzela izophila. Hamba nalo manje. Glory be to God. Haleluya. Beza nje ihlobo nje, size nje ujani uphetheni izwi likaJehova. Izwi likaJehova lithini? Ingane izophila. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Hayi njaniyo, ungesabi. Wenza njani? Kholwa kuphela. Now, uzobhiliva bani njaniyo? Uzobhiliva bani? Nasi isihlobo sakho is a professor. Nangu uJesu. Uzokholwa bani? Haleluya. Angangiphenduli kalokhu. Shiya nje. Haleluya. Shiya nje kanjani. Haleluya. Khuluma noJariya. Jariya, uzokholwa bani? UJariya manje uphakathi kwezinto ezimbili. Uphethe izwe lithi izophila ingane yami. Kunezwi futhi efika kanti ingane esingane sifile. Haleluya. Now, uJesu uthini we? Jariya, ungesabi, musukuthuswa. Ungarespondi kulento le. Haleluya. Haleluya. Jariya, musuresponda, haleluya, kulento oyizwa ngendlebe zakho. Haleluya. Lento ezwa ngendlebe zakho le izokuthusa, musuyivumela. Jariya, ungesabi Jariya. Wenze njani? Kholwa kuphela. Kholwa kuphela Jariya. Haleluya. Musuvuma ukunyakaziswa indaba ozizwayo la elokishini. Haleluya. Musukunyakaziswa indaba okutshelwa umakhelwane. Kholwa kuphela. Jariya, it's a fact. Uthi ingane yakhe ifile. Kodwa haleluya, ungesabi, kholwa kuphela. Haleluya. It's a fact Jariya. Uthi umshado, haleluya, unomsindo. Kodwa wena usabi, kholwa kuphela. And it's a fact, haleluya. Uthi ingane zakhe afuna ukulalela, kodwa ungesabi, kholwa kuphela. Ngoba uJehova utheni? Ngoba kukhulu ukuthula kwey'ngane zakho. Haleluya. Glory be to God. Haleluya. Kholwa kuphela. Wena njani uma uqala lolu hambo uthe ingane yami izona njani? Haleluya. Glory be to God. Uqala unyaka wathi umsebenzi uyawuthola. Haleluya. Musukuthusa ama-stats, haleluya. Ama-stats ethi akusebenza umsebenzi awukho. Musuthuswa yilokho. Kholwa kuphela. Kholwa kuphela. Haleluya. Glory be to God. Musuthuswa haleluya into ozizwayo ama-politician, haleluya. Iba ethi out of four umshado ekwazi ukuma umshado uba u-two kuphela. Musuthuswa yilokho. Ewakho umshado uzophuma. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Hayi usuthuswa ukuthi uzweni, kholwa kuphela. Na. Indaba yabo sekutheni ke manje? Le nkulumo ezimbili. Haleluya. Ziyaphi? Ziyaphi le nkulumo? Haleluya. UJesu uthini? Kholwa kuphela. Right? Laba bathini? Ingane njani? Ifile. Bafuna uresponde kulokhu okuzwa ngendlebe zakho. Lento leyo ekhuluma noJesu, haleluya, ayi indlebe asinasabelo kuyo. Indlebe zakho they in the physical. UJesu uthi wena do not. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Glory, glory. Glory, glory. Ungesabi Jariyo. Kholwa kuphela. Hayi, kholwa nje kuphela. Le ngane izonjani, izovuka. Izophila le ngane. Size la nje. Izophila ingane. Hallelujah. Hallelujah. But iphezulu sefikile. Now, uRomans chapter 10 verse, ngicela ufunda from verse 8. Kepha kuthini na? Izwi liseduze nawe, emlonyeni wakho nasenhliziyweni yakho, emlonyeni wakho nasenhliziyweni yakho. Izwi laNkulunkulu lafanele lihlale khona kuphi? Emlonyeni wakho nakuphi futhi? Nasenhliziyweni yakho. Okungukuthi izwi lokukholwa esilishumayelayo, izwi lokukholwa esilishumayelayo lahlale khona kuphi? Usemlonyeni wami nakuphi? Nasenhliziyweni yami. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kubafileyo, ekusindiswa. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga, ngomlomo uyavuma kube ukusindiswa. Ngokuba umbhalo uthi, lowo okholwayo akajabhiswa. My God. Hallelujah. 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 Istatement sokukholwa sejanini sithe, Jesu, mongabeka izandla zakho phezu kwendodakazi yami, indodakazi yami njani? That was the statement of faith. Hallelujah. Uthatha isinqumo ngento engayibonayo. Uthatha isinqumo ngento engazwanga ngamuntu. Ngizwa bazalwane. Akazwanga ngamuntu, akabonanga muntu. Kodwa umzali uyakholwa kuphela. So manje khona into esifunayo esiphuma kuso manje, lithi ke ukukholwa, umuntu ukholwa kuphi? Enhliziyweni. Hallelujah. Ozamba ngizodwa. Hallelujah. Singalahlekelani labazalwane. Singalahlekelani. Ngoba ukuphila ensindisweni ipivot yako na nathi Uphila ukuthi ukuphila ne-prosperity noku-enjoy life nokubusa idominion eliye ensindisweni, this is the pivot right here. Imila uma ngabe uthola understand the principle and then angeke sikwazi ukubusa nhlobo nhlobo. Uma lento singayi-understand, haleluya, singayibona ukuthi ihamba kanjani, haleluya, uma singayi-understand, as a result ngeke sikwazi, we cannot, ngeke sikwazi ukuyibophela, ngeke sikwazi ukuyisebenzisa to our benefit uma singayi-understand. Umuntu ukholwa ngani? Ngenhliziyo kube ukulunga, ngomlomo uthi njani? Uyavuma, bese kuba yini? Ukusindiswa. The same principle. UJariyo into yokuqala enze njani? Akholwe, right? Yika kuye uJesu njengoba uyakholwa. So mina uthi njani? Into elandelayo yini? Ayisho ngomlomo. Ngizwa mzalwane, ayikhona ngenhliziyo bese ayisho ngomlomo. Haleluya. IBhayibheli besithi ukuthi njani? Bese kwenzeka lento eshoyo. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba umbhalo uthi, haleluya, ngoba umbhalo uthini? Okholwayo wenze njani? Akayujabhiswa. Yeah. Oh, hey, Jesus. Haleluya. Iningi lethu ngabazalwane siyajabha ensindisweni, siyajabha size siyeke manje. Haleluya. Sidistethwa into encane nje, into encane nje, into encane, into encane. Ngithe ngicela amanzi, wanganginika amanzi. Kungidisturba, kungiqede lokho ensindisweni ngenxa yamanzi, iglasi lamanzi kuphela. Haleluya. Glory be to God. Haleluya. Ngize ngenza izinto ezingenziwa ngenxa I don't understand the principle. Umuntu ukholwa ngenhliziyo, ngomlomo uyavuma. Haleluya, kuba yini? Kwasoze uyasindiswa. Now, right there, lithi ke leBhayibheli, ungesabi Jariyu. Wena njani? Qhubeka ukholwe nje kuphela. Lalela, ngifuna isiqaphe something like that. Ikhona into eshiwo uJariyu lapho kule statement. Uma ngabe uJesu ethi ungesabi, esezwile ukuthi ungene isifile, uJesu umvala umlomo. Amen. Hallelujah. Ngoba kaloku Amen. umvala umlomo, uyazi ukuthi usengenzeka uJariyu aze akhulume into ezophambana nale nto eyikhulumayo. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Uvala umlomo uphenduleke kuqala. Jalil, makusakhuluma. Jalil, makusasaba saba. Khona nje kuphela. Njengoba sesihambe nawe nje, khona nje kuphela wena. Uyena ongenelelayo. Jalil ubuyisa ngomuva. Khuluma yena. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Khona kuphela, khona kuphela. Nalibaqhubeka nalo daba leyo. UJesu uza afika stage sokuthi ingane ayifili njani njani. Kule kingdom uJesu aphila kuyo. Le vocabulary isifa yikho. Hayi ngoba ngizozosho na. Le vocabulary wehluleka ayikho. Le vocabulary yokugula ayikho. Ngoba lizelithi njani abahlala khona abakhe khona. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Ufuna ngisho ngacela kanjani ungasho uyagula. Lalela lalela. Ngoba fanele ubambe umlomo indaba isemlonyeni. Ngoba le principle iyasebenza noma ngabe ubudlala noma ubungadlali. Akujokho la. Akujokho la. Uthi hayi bengijoke bengithi abantu akusadlalwa akudlalwa la. Akudlalwa sofa. Ini ngathi kulabo bathi abantu sesekuthi ukuthi uyajoka. But no, akujoke la. This is spirit. Now let me tell you something today. Yabona uma ngabe ujwayele ukujoka. Hallelujah. You're confusing your spirit. Spirit sakho get confused. Asazi manje ukuthi ngiwa ngakuphi manje. Ngiya ngakuphi? Asikwazi ukubambelela. Ngoba sethi siyabambelela uthi uyajoka wena. Hallelujah. Asikwazi nhlobo ukubambelela. Ngoba la kufanele spirit enjani akubambelele. Yingakho uJesu athi hayi ungesabi yenze njani? Ngamanye amazwi uthi bambelele. Bamba. Hallelujah. Hallelujah. Udefend spirit wakhe. Uspirit wakhe wakabambelele ngoba usuke laphana uspirit wakhe ubethe ingane izophila. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Baconfuse spirit wakho. Hallelujah. Uthi hayi mina bengidlala nje. Hallelujah. They're confusing your spirit. And then kusasa spirit wakho cannot lock. Awukwazi ukulocka anyway. Spirit wakho akazi noma kuyadlalwa yini okwenziwayo. Uconfused manje. Confused spirit wakho manje. Uthe wena uzofika, uthe uzofika ngo-10, ngo-10 awukafiki, confused spirit wakho. Asazi 10 isikhathi sini 10. Hallelujah. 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 Confused spirit wakho. Isikhathi moshilo senza sona. Push yourself. Noma kuzothiwani kodwa wena manje uprotect spirit wakho. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba umbhalo uthi lowo okholwayo akajabhiswa. Hallelujah. Lalela, haleluya, asikholwa, haleluya. IBhayibheli lithi ukholwa ngenhliziyo. Na uJohn chapter 20. UJesu uyafika lapha. Uyafika uma uJesu esevukile emathuneni, uyazibonakalisa, uzibonisa kubafundi bakhe. Uma ezibonakalisa kubafundi bakhe, uThomas akekho. Thomas akekho. Uyafika uThomas, bamtshela isimanga sendaba, siyibonile inkosi ibikhona la. Haleluya. Lebethele leyangcwatshwa ibikhona la, siyibonile. Haleluya. Batshela uThomas ithi akayibone beyenzeka khona la. UThomas akayamukeli. Hayi kaloku, hayi kaloku, bese bangizodwa na. UThomas akayamukeli lento ngoba uThomas akhona. uThomas uthi uma, verse 25, uma ngingaboni ezandleni zakhe inxeba lesipikili, ngifake umunwe wami enxebeni lesipikili, ngifake isandla sami ohlangothini layo, angisoze. Cela wehlisa kancane, drop on mbijana. Uthi except kumqala la, except I shall see with his in his except I shall see in his hands. Now first book something like that. UThomas uthi mina ngifuna i-evidence ezoqhamuka from my eyes. Lena eningitshela ngayo engayiboni, engenabufakazi bayo, angeke ngiyamukele. Mina ngizokwamukela kuphela something, haleluya, lena ezofakazelwa about my physical senses. Ukhuleka inkosi la, haleluya, laba hamba nayo, uthi unless, except my physical senses tell me, I will never believe. Ngizokholwa kuphela uma ngabe information comes from my physical senses. Ile status esikuso most of the times ngabazalwane. Haleluya, haleluya. Ama-actions ethu athi angeke ngibonane nomem mina unless kune balance, bank balance yami ithi ma'am, istatement sami laphana sithi, haleluya, haleluya, unless ngibona ama million lalo, I cannot believe. Now qhubeke right. Emva kwezinsuku ezisishiyagalombili abafundi bakhe babesendlini futhi noThomas enabo. UJesu wafika iminyango ivaliwe, wema phakathi kwabo wathi, "Ukuthula makube kini." Wayesethi kuThomas lona ongakholwa, lofuna kuphela ukuresponda to his physical senses kuphela, uaddressa yena, "Zisa lapha umunwe wakho ubone bo ubone izandla zami, zise isandla sakho usifake ohlangothini lami, ungabi ngongakholwayo kodwa okholwayo." UTomasi waphendula wathi kuye, "Nkosi yami, Nkulunkulu wami." UJesu wathi kuye, "Ngokuba ungibonile usukholiwe na? Babusisiwe abakholwa bengabonanga." Blessed are they that have not seen and yet have believed. Lento esinayo la in the word of God ayina physical evidence. Amen. Nothing from the senses, hallelujah, enga justify and qualify lento la. Ayibangizwa ukuthi na akunanto, hallelujah, esingayithola from the physical, from nature, hallelujah, engawufakazi bunangempela lento injalo. Sizwana, abukho ufakazi in the physical. Bonke into ozoyithola, hallelujah, will be contrary, izophambana, hallelujah. Whatever, hallelujah, whatever ozoyithola in relation yawo okubhalelwa uzophambana every time, ngoba lokho kula, hallelujah, ngoba lokho kula akuqhumi inhlobonhlobo noma does not send ama-messages to the physical. Akuthumeli ama-messages, hallelujah, emzimbeni womuntu. Does not send messages to the five senses, kodwa lokho kula, it sends the message to the spirit of a man. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bangizwa ukuthi na beke siphethe. Hallelujah, le Bhayibheli li-addressa i-spirit of a man, ali-addressa ama-physical senses. Yingakho li-unreasonable. Oh, Rabashana. You cannot reason it out. Hallelujah. Hallelujah. Alinhlobo ngoba in the physical it will never make sense. As a result, hallelujah, asibenefit kulo uma ngabe sizona approacha ngama senses ethu. Ngeke sibenefite lutho. Hallelujah. Lithi iBhayibheli abantu abezalele abazange babenefite from the gospel. Yini indaba na? Ngoba abahlanganisanga nokukholwa. Bakwenza kanjani na? Yingoba they approach the gospel, but approaching with the physical senses. Kanti izwi kaNkulunkulu sili-approacha with our spirit. Uthi uJesu kuThomas ethi, "Thomas, ngoba usungibonile, ingakho yimakhala ukuthi ngoba ucishe washayiswa isitimela, yimakhala uqala uthi uNkulunkulu khona." Hallelujah. Ngoba ucishe washayiswa ibhanoyi Thomas, ingakho khala uthi manje uNkulunkulu, hayi bazalwane, ngempela uNkulunkulu khona. What you talking about? Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Akunanto in the physical, hallelujah, ezojustify lento le ebhalwe lapha at all. Ngoba lento ebhalwe la, hallelujah, siyayamukela with our spirit. Yingakho lithi ke siyakholwa bese sinjani? Siyakhuluma. Sikhuluma ini? Into esiyikholwayo. Iqhamukaphi lento esiyikholwayo? Ngoba there's no physical evidence now. It comes from the spirit of the man. Hallelujah. Oh, abazabangizwa ukuthi na. Hallelujah. So manje into first uthi ke Thomas ubusisiwe abakholwa bengabonanga. Telling us ukuthi ke uma ngabe we are approaching that verse lelana, uma ngabe approaches uNkulunkulu with your spirit, it will prosper you. Yebo. Hallelujah. Leli uNkulunkulu is so powerful. Hallelujah. Konke noma ubani olamukelayo, hallelujah, okholwayo konke kuyenzeka. Hallelujah. Na. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lapha noma chapter 11. Hallelujah. Uma ngabe uJesu eqalisa ukukhiwana. Hallelujah. Uma uqalisa uthi bangaphinde ukudle muntu la. Now, let's put something like this. Uma ngabe balalwa ngakusasa makuvukwa bazodlula the same khona la kulapho khona kulomkhiwane. Uphethe uthi ke Nkosi, bheka lo mkhiwane uqalisiwe unjani? Ubune kuphi? Hayi kaloku. Hallelujah. Hallelujah. Ngikhuluma the power is in this word. Hallelujah. La liyakhona. Ishone empande. Oh, Nawe mawukholwa uNkulunkulu, haleluya, mawukhulumisa from God, ukhulumisa uNkulunkulu, khulumisa izinto zihambisana noNkulunkulu, haleluya, le nto ozoyikhuluma will go to the root. Izasiphula izinto. Oh, Rabasha. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Izwi uNkulunkulu is so powerful. Hallelujah. Likwazi ukusiphula izinto kuphi? Empandeni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Le nto ephethe ngezandla zakho. Hallelujah. Mayifika le in your spirit. Hallelujah. So manje into ebisekutheni ifaka kanjani? Hallelujah. Yilapho ukhiwe khona. Ngoba, haleluya, ngoba uma engakwazi ukufika la kimi, haleluya, uma engakwazi ifinyelele la, haleluya, mayengazi ifinyelele, mayingafinyelele la in my spirit. Amen. Yosiphuka impatha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. My God. Glory be to God. So manje uSathane, haleluya, will always azama ukuthi afuna ukuthi uthole proof kuqala in the physical. Hayi nje, lalela, ubhajiswa ukuthi nje, ubhajiswa ukuthi hayi, mina cannot afford. Hey. Lalela, why the statement esithi mina cannot afford siqhamuka from which area? From the senses. It does not come from the spirit at all. Ngoba in the spirit fanele uqhamukiswa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wami uzogcwalisa konke ukweswela kwami according to his riches in Christ Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa uma ngabe ngizovumelana with my five senses, ama five senses abazongisa kuphi? To my bank, i-bank balance yami. Hallelujah. Glory be to God. IBhayibheli lithi uNkulunkulu onikela imbewu kanjani kohlwanyelayo. Alithi konamali, no. I-qualifying statement ukuthi njani? You are a sower. Yabo kungenzeka ukuthi awunamali manje, kodwa still you can be a sower. And God will provide the seed for you. Bona bashabangisa ukuthi zalutho la. Hallelujah. Hallelujah. Akabanikezi uthola sow. Unikeza labo kanjani abahlonyelayo. Hallelujah. Amen. Yeah. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Kodwa manje akwenzeki uma ngabe wena uzofuna ukwenzani, ufuna ukukholwa kwaThomas. Hallelujah. Glory, uthole i-seed from the Lord. Uma ngabe ufuna ukusebenzisa yini? Ukukholwa kwaThomas. uThomas, he considered. Hallelujah. uThomas wafuna i-evidence, wafuna ukuresponda kuphela kuphi? Kulento asibonayo. Now ready. Uma ngabe uRomans chapter 4. Hallelujah. Romans chapter 4. Lithi iBhayibheli, hallelujah, uAbraham, he did not consider. Amen. Oh, Rabashah. Hallelujah. Hallelujah. Lona lena ukhulunywa naye une 100 years. Izokuba lithi wena uzoba uyise wesizwe. There's no physical evidence. Sekuza kuthona. There is no physical evidence. I mean, lithi iBhayibheli ubusisiwe with an Arab shanda. Ibusisiwe siphezu kwethu. Lithi iBhayibheli uKristu Jesu waba uthena becebile, waba mpofu ngenxa yethu. Uze thina sikuye. Sibe njani? Amen. Kodwa there's no physical evidence. Hallelujah. Ngoba indlela isebenza ngayo izoNkulunkulu, haleluya. Lisebenza, haleluya. Kufanele liqala in the spirit, liqala before liphumela ngaphandle. USatan works on the opposite. Uqala ngaphandle. Yingakho abanenkinga njalo ufuna i-evidence from the outside. Kanti lizosebenza kanjani? Hallelujah. Sihambe siye kulo nje into esiyifundiswayo mase proof. Angisifundiswa lokho. Hallelujah. Udokho ukutshela kahle ukuthi le system yakuphi. La eBhayibhelini there's no physical proof efunekayo. Into edingekayo yini? Kholo kuphela. Kanti yini strong kangaka kwelo kholo? First Peter chapter 1. Glory be to God. Hallelujah. Verse 7. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. First Peter, sorry. First Peter chapter 1 verse 7. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Glory, glory. But praise masofikile. Fundaki. Hallelujah. Ukuthi ukuvivinya kokukholwa kwenu kuyigugu kule. Uvivinya wena unjani? Uvivinya wakokukholwa. Tell us ukuthi ukukholwa kuyini? Hayi kaloku sesiright thina ngapha. Sesifikile. Sesiright ngapha. Lithi ukukholwa kunjani? Igugu elinjani? Elidlula yini? Siliva negolide. Caqethelele wema bros. Ukuthi ukuvivinya kokukholwa kwenu kuyigugu kulegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo. Kufunyanwe kube ngokubongwa. Hallelujah. So now, abazalwane lapha, abapostoli lapha, hallelujah, they understood ukuthi i-faith, ukukholwa, hallelujah, kuyini? I-value yakho. Hallelujah. In translation one more time again before uqhubeka. Hallelujah. That the trial of your faith, Hallelujah. being much more precious than The faith is much more precious. Hallelujah. The faith yethu is much more precious than gold. Lalela-ke, lalela-ke. Kule kingdom esiphila kuyo, noma kule kingdom esikhulele kuyo before sizalwa kabusha, gold was very important. Sifunde ekholwe nje, hallelujah. Sifuna yini? Sifuna igolide nje kuphela. Hallelujah. Ukhona yini? Ukhona yini? Oh, ukhona yini? Bangaki bangabe bekhona? Obabeza ukuthi hayi, mina angifune sana, ngisebenzela nje umphakathi kuphela. Khona. Okaloku nalezo nkulumo leyo. Ngapho. Ukhona leke namuso. Akekho, ngoba i-gold, hallelujah, is very important. Ngapho khona komuso. Ngoba igolide is very important. Kodwa la in the spirit. Hallelujah. Uma sithatha ukuthi in the spirit, hallelujah. Le wasikholwa, lithi ukukholwa is more precious than gold and silver. Ungafunani? Njengoba sonazi eqiniso. Yini ozoyifuna manje? Hallelujah. Hayi, whoa, be careful. Be careful right there. Ngabe ungangiphenduli. Angiphenduli. Yes, Susanna. Angiphenduli. IBhayibheli lithi i-faith is more precious than gold. Hallelujah. Njengoba uphuma la manje, yini ozoyifuna manje? Awuthi ungangiphenduli. Izokuxaka le mpendulo yakho. Ngoba usofona, "Mama, angeke ngizame ngekho enkonzweni ngoba angithi." Bese usuphendula, ungaphendula. Angiphendula. Ngixakwe yini? Umsebenzi. Ngixakwe igolide. Hallelujah. Igolide, no, igolide, ngifunana negolide. Kodwa iscripture lethi alisithini? Lithi faith. Le faith lena, hallelujah, iBhayibheli lithi kokholwayo, lolo nayo okwazi ukuyisebenzisa, all things are possible. Now, the ten lokhu kukwenza ukuthi ubuze ukuthi igolide liba kuphi ke la? Manithi verse konke kuyenzeka. Igolide is excluded la. Is right phakathi. Kodwa manje ngenxa yokuthi so understand kahle ukuthi yini esemqoka, sijahele lento enokuzana esecondary. Hallelujah. Sijahele lento esecondary, siyeke the major. Into esemqoka siyeke, hallelujah. Hayi ngo, hallelujah. Most of the time ukuthi sisuke singawazi lamaqiniso. Angisho ukuthi ngiblame anybody. I'm not blaming anybody. Kodwa I'm laying out the amaqiniso ukuthi sikwazi. Ukuthi there's something, kukhona into that's more precious than gold. UNkulunkulu uthi ukukholwa kwakho kuligugu kunegolide. Amen. Amen. Hallelujah. Haleluya. Ngoba manginako lokhu, lokukholwa lokhu, haleluya, kuyosiphula impatha. Hayi, wena ubuka lesimo lesi esikuxakayo kube ngathi ukuthi yiso lesinkinga le ye athi siphula impatha. Siphula impatha. Haleluya. Mawukholwa uphethe izwi kaJehova, haleluya, ukholwa losiphuka impatha. Siyafana. Siyafana. Haleluya. Ngoba phela i-point semqoka le. Semqoka, haleluya. Ngoba uma ngabe as much as I understand ukuthi angidinge physical evidence, as much as I understand ukuthi lento le lama benefits lana la, haleluya, angikwazi kuwathola ngenye indlela, ngikwazi kuwathola kuphela by faith, haleluya. Uma ngikwazi uku-understand lokho, haleluya, kufanele ukuthi ngazi ukuthi lo ukholo lokho, haleluya, ngikwakha kanjani, ngoba is more precious than gold. So manje ngikwakha kanjani? Ngoba lo kholo lo kuzo kunamandla okusiphula impande ze-stage 4. Amen. Amen. Angazi noma ukhona no stage 5 yini, angazi. Khona kunesi, bakhona kunesi baka medical, haleluya. Bakhona abantu baka medical endlini, haleluya. Ukhona stage 5, ngivama ukuzwa stage 4, haleluya, haleluya. Bakhona stage 5 ke, praise God, haleluya. Leli zwi kaNkulunkulu, haleluya, linamandla okusiphula impande ze stage 5. Amen. Haleluya, haleluya. So manje ngenze njani? Ngenze njani? Haleluya. Naku ukuhlupheka seku stage 5, ngenze njani? Sengifuna ukulehla ithawula manje, ngenze njani? Haleluya. Naku umsebenzi, all these years ukuthi ngiyaqualifya kodwa awutholi, ngenze njani? Naku umshado, ngiyawufuna kodwa still sengaphophotha ngaze ngaphelela ukuthi kuphophotwa kanjani, sazi ukuphophotha kanjani. Lord, ngithe stage 5 ngokuphophotha kodwa still, haleluya, kwenziwa njani manje? Haleluya. Lento ifuna so bad. Sengitholile manje ukuthi ukukholwa yikona, haleluya, ozaletha lesiphula iy'mpande okuzona lesivimba lento engiyifunayo. Amen. Amen. Joshua chapter 1 verse 8. Joshua chapter 1 verse 8. Siphula iy'mpande. Glory be to God. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Glory, glory. Hey, bafethu. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Nansi into. Nawukhiye osifaka kuma-millions. Nawukhiye ozosilethela umsebenzi. Nawukhiye ozosinikeza promotion. Uma ngabe uMose sefile, haleluya, ukhumbuleke nge-era kaMose, haleluya, uNkulunkulu bebevela benzela ama-miracles, babone nje sekuyokudla bangazi kuqhamuke kuphi, babone nje, haleluya, sekunamanzi, bangazi kuqhamuka kanjani, haleluya. Lo era yadlula. Fanele manje ungene enye i-era and uNkulunkulu manje uyamfundisa-ke manje uthi wena as a leader manje, ngoba as a leader abantu bazofunda kuwe. As a leader, nansi ukuze abantu baphumelele, nansi into for 2 years, everything has been put, sizalethwa, haleluya, nomqulu sewalethwa, haleluya, imiyalelo 10 seyalethwa, izwi Jehova seyalethwa, wonke wonke zonke iy'ncwadi zabo sizalethwa kuwe. So manje nansi kufanele uyenzeke ukuze uthole ama-results ayithola uMose, kodwa hhayi ngendlela kaMose. Abazodwa, indlela kaMose is obsolete manje, kodwa lento esiyifunayo, haleluya, zazi uMose wayeyithola, nawe ufanele ukuthi uthole. So manje uzothola kanjani? Verse 8, 13. Sesavala manje, haleluya. Ngomlonyeni wakho. Lapho wazidla ngayibili nobusuku. Ele kahle. Bakhona bafuna ukuphumelela kahle. Bafuna ukukhona bafuna ukuthatha mesindlela zakho. That's the key right there. That's the key right there. Hallelujah. Lalela lento ebhalwe lapho, lento ebhalwe lapho uyakwazi ukufunda isiZulu angithi. Uyakwazi ukufunda isiNgisi angithi. Uyakwazi ukufunda isiZulu noma ungayanga noma ungenayo i-degree yangithi. Uyakwazi ukufunda isiZulu. So i-degree is not a quick criteria. Angithi? Akuyona i-criteria i-degree. Noma ungenayo i-degree, as long ukwazi ukufunda isiZulu. Hallelujah, you qualify. As long as ufunda isiZulu, hallelujah, indlela yakho you make it prosperous. Uma uzolandela lento ebhalwe la. Umshado wakho, hallelujah, uzoba nokuthula uma uzolandela lento ebhalwe la. Hallelujah. Umbhizinisi lakho uzophumelela uma injani uzolandela lento ebhalwe la. I-criteria ukuthi wena uyakwazi ukufunda na. Ngoba lento ibhalwe kuphi encwadini yomthetho. Le ncwadi yomthetho bayingasweli emehlweni akho. Cela uphinde futhi wonke ama-plus. Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. Jebula ukuthi incwadi yomthetho. Hamba emsebenzini ukuthi incwadi yomthetho. Faka amaphiko ama-CV zakho ukuthi incwadi yomthetho. Qhubeka. Lapho wazidla ngayibili nobusuku. Imanga right. uRoma chapter 10 10. Ayibese kuphi enhliziyweni nakuphi nasemlonyeni. The same principle. Ali uNkulunkulu ukhuluma kuJoshua some hundreds of years ago. Ali uPaul uyayiphinda futhi. Nkosi lo. Ali uphinde the same thing. Mayibe seduze mayisemlonyeni wakho. Mayibe seduze kumlomo wakho, ayibe senhliziyweni yakho. Mayingasuka emlonyeni wakho, alena ukuthi futhi ihlale uzindle ngayo. Ngoba uma uzindle ngayo iya kuphi? Enhliziyweni. Qedelela. Lapho wazidla ngayo imini nobusuku. Yes. Ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshiwe kuyo. Yes. Ngokuba lapho uyokutatazisa indlela yakho, uphumelele kahle. Ah, lalela. Lo wesifazane unomopho, she understood the principle. Ngoba iscripture sithi she kept on saying. She kept on saying. She's working the principle manje. Kanti bangathinta nje. Bangathinta nje. Bangathinta nje. Hallelujah. Umphethe wengubo yakhe ngizokuthi njani? Ngizophila. Akathi kungenzeka. So sithathe isinqumo. Hallelujah. So sithathe isinqumo ngoba i-faith is about the decision. So sithathe isinqumo uma ngathinta nje. Hallelujah. Uyokwenza njani? Uyophila. Noma lento siyonqamuka. She kept on saying day after day. She kept on saying. She kept lalela yini eyenzekayo she kept on saying. She's dropping this thing together. Uyisa to the spirit manje. Uyehlisa from ekhanda lakhe ngoba isencwadini angithi. Hallelujah. So manje uyayehlisa manje ngoba ifanele kube enhliziyweni yakhe. Lemo uyisho lokuyehla. Lemo uyisho lelo kukhona abamaziyo ukuthi for 12 years welushi. Kodwa bangathinta nje umphetho wakhe. Uzonqamuka lento. Bangathinta nje umphetho wakhe. Iyanqamuka lento. Bangathinta umphetho wengubo yakhe. Iyanqamuka lento. Hayibo wena usu stage 5 wena. Bangathinta nje umphetho wengubo yakhe. Iyaphela lento. Bangathinta nje, bangathinta nje. Kuzoba nokuthula la ekhaya. Bangathinta nje umphetho wengubo yakhe. Haleluya. Ukhuluma what she believes. Sezona ukhuluma what she believes. First Peter 1 chapter 2. First Peter ngithini manje? First Peter 2:24. Uthi Yeah. Yena wathwala izono zami emzimbeni wakhe emthini. Ukuze kusengifile ezonweni ngiphile kulungile. Oyena imivimbo yakhe ngaphuliswa ngayo. Lalela. The more leseyini manje. Angithi lo wesifazane. Lalela, yimi lokhulumayo manje. Nginesimo lesi, angithi ngiyagula ngithi. Nginesimo ku-stage bani manje? Stage 5. Hallelujah. Ngiyagula manje angithi. Ku-stage 5, hallelujah. Ngilele, the more ngisho le nto, atheka le, ngisho le mbandeni manje. Sizona bazalwane kodwa. Ngisho le mbandeni ngoba ngiya-understand ukuthi mangithola izwi kaNkulunkulu, izwi kaNkulunkulu linamandla okusiphula iy'mpande zalesi sifo. Hallelujah. Qhubeka sisi. Yena wathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini. Yes. Ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile ekulungeni. Oyena ngemvimbo yakhe naphulukiswa ngayo. Hallelujah. Wathwala izifo zami emzimbeni wakhe emthini. Kuze ukuthi sengifile ezonweni ngiphile ekulungeni. Imivimbo yakhe ngaphulukiswa ngayo. Wathwala izono zami emzimbeni wakhe emthini. Kuze ukuthi sengifile ezonweni ngiphile ekulungeni. Ngemivimbo yakhe ngaphulukiswa ngayo. Yathwala izono zami emzimbeni wakhe emthini. Kuze kuthi sengifile ezonweni ngiphile ekulungeni. Oyena imivimbo yakhe ngaphulukiswa ngayo. And I said, "Thank you, Lord. I believe that and I receive it, Lord." Yena wathwala izono zami emzimbeni wakhe emthini. Kuze sengifile ezonweni ngiphile ekulungeni. Ukuze imivimbo yakhe bamthini manje. Oyena imivimbo yakhe ngaphulukiswa ngayo. I believe that and I receive it. Lala, what am I saying? I mean, yeah, I'm dropping this thing to ngoba bafuna ukuthi ifike kuphi to my spirit. Ngaleso sikhathi leso, haleluya, amaphilisi wami, i-treatment yami angishiyanga ngaphandle ngoba i-treatment yami izagogobalisa nje kuphela, kodwa manje kushona kuphi? Ebhadini manje. Musa ushiya i-treatment, uthi i-treatment ngoba sengiyakholwa i-treatment yabo seyiphuza. Musufunda half, musufunda half. So hamba uzitshela abanye abazalwane, hayi ngoba uyakholwa awusayiphuza i-treatment. Ukuphi lokho? Haleluya. Next time umuntu ekutshela kanjani ukuthi wasephuza i-treatment ngoba uthathiswa kulo, ukubuza ukuthi ukuphi lokho. Ungavumi ukuthi ukhuliswe utshele umuntu ofunda half. Afuma usuvumela umuntu afunda half azoba phambi kwakho akutshela ukuthi wenzeni. No, akutshele from the scriptures. Hallelujah. Did this thing. Hallelujah. Yena wathwala izono zami emzimbeni wakhe emthini. Kuze ukuthi ngifile ezulwini, ngiphile kulungile. Oyena imivimbo yakhe ngaphulukiswa ngayo. I believe that and I receive it all. And into engiyenzayo ngeZulu, Joshua chapter 1 verse 3 verse 8, hallelujah. Ngezindla ngalento. Ngezindla ngalento. Ngikhuluma ngingedwa. Ngikhuluma ngingedwa. Akudingi ukuthi yona uma uyangizwa noma ngizwa akudoke ligayele leyo. Mina ngento engiyenzayo ishone ebhadini. Hallelujah. Hallelujah. Siyokwakha i-complex ya 2 million, hallelujah. Hallelujah. Asiyakha ngoba sibheka abantu, no. Hallelujah. Sishone ebandeni. Hallelujah. Ngoba uthe uJehova siphe swela. Uthe uzobhalisa konke ukweswela wethu. Hallelujah. Ngokanjani? Ngokwengcebo yakhe ekukhazimuleni kuphi? KuKristu Jesu. Hallelujah. Uthe masinquma indaba. Sakuyenzeka. Kunquma thina ukuthi ngokuthi sokudlela phakathi. Nqume thina. Oh, Robert Shanda. Hallelujah. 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 Asibheke muntu, asicele excuse from nobody. Hallelujah. Sinqumile, uJehova uvumile. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Glory be to God. Ngoba ukukholwa, iBhayibheli ukukholwa is more precious than gold. Sikholwa uNkulunkulu. Hallelujah. Yena, hallelujah. Sikholwa nguye. Hallelujah. Thina silibandla, hallelujah. Sikholwa nguye, yena osinikeza imbewu. Siyatshala thina. Ngoba ngiyibamba khona lapho. Hallelujah. Hallelujah. Zibamba le day, hallelujah. Kodwa le subject esibhizi ngayo, hallelujah, iyona ezosenza ama-millionaires la enkonzweni. Hallelujah. Hallelujah. And you are believing God for ama-millionaires la enkonzweni. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Uyena onikeza ohlonyelayo. I-decision ithathwa nguwe la. Uthi mina ngiyohlonyelayo. Ngiyohlonyela mina. Lo ngihlonyelayo hayi. Uthi iBhayibheli lithi njengo-Isaka sinjalo nathi. Awumane ukuthi kubhabhile. Njengo-Isaka sinjalo nathi. U-Isaka watshala nini? Nesomiso. Wathola yini? A hundredfold return. Lithi iBhayibheli lomuntu he works so great. Wakhula lo muntu, wadlondlobala lo muntu. Yini indaba na? Hallelujah. He's living in the blessing. Utshala nje, hallelujah. Utshala ngoba he's in the blessing. Lithi iBhayibheli, hallelujah. Lithi uKristu Jesu, hallelujah, wasihleka isiqalo somthetho ebenza isiqalekiso ngenxa yethu ukuba isibusiso sika-Abrahama. Lesivele same sibusiso esenza u-Isaka, hallelujah, akhule adlondlobale abe mkhulu acebe more. Lalela, one man waceba more than a nation. Amen. Amen. Right there, the scripture. IsiBhayibheli amaFilisti azamsaba. The whole nation alisaba one man. Kuphela. Hallelujah. uNkulunkulu is bringing this yamphakamisa manje. This blessing is making him so rich. And the very same blessings on our heart. Zilaphezu kwempilo zethu. Hallelujah. Can we bamba that day in the name of Jesus? Siqhubeka next week one more time. Hallelujah. We're going to build this thing, hallelujah. Until we become millionaires. Let your Bible change. Hallelujah. Bakhona bathi ama millionaires, let your Bible change. The Lord will be God. Hallelujah. The Lord will be God. Hallelujah. Praise God.